Ukuthuka nje kobuNazaretha akusiyo into embi kangako ngoba vele kwenza wona amaNazaretha ukuthi uthuke ubuNazaretha. Kodwa uyabona kuye kube buhlungu ukuthi makuthuka ubuNazaretha bese kufake uShembe. Kuthiwa laba bantu bakaShembe noma kuthiwa bathunywa uShembe ukuthi benze lento. Uyabona kunomunye nje usisi akade ethi ilo Shembe wenu onifundisa ukuthakatha. Abanye bethi uShembe uthwele ngoba ufundisa abantu ukuthi belale nezingane ezincane. Ziningi kakhulu izinto ezimbi nje ezenziwa amaNazaretha, kodwa akukho nokodwa okuyiphutha likaShembe kukho. Yonke into embi mase kuyenziwa amaNazaretha nje bese befika ngoShembe bethi balwela uShembe noma bathi bavikela uShembe. Leyo nto yonke esuke ingaveli kuShembe, futhi uShembe akaze efune ukulwelwa, akaze efune ukuvikelwa. Kunalokho bonke oShembe nje abakhona noShembe asebeke bahola ubuNazaretha bakuzamile ukwakhuza amaNazaretha indlela enza ngawo izinto, kodwa akaze lalele. Kubi-ke ukubona ukuthi zonke inhlamba nje uShembe asuke ethuka ngazo kusuke kwenze wona amaNazaretha. Ngaso sonke isikhathi kusuke kuyiphutha nje lamaNazaretha. Ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga abantu bengalokuthi bethwese uShembe amacala asuke enziwa nje amaNazaretha ngoba kusuke kungezile iphutha kaShembe.